Esithangamini sekhomishana yezokuhlinzeka ngezidingo nqangi yeqembu elibusayi ANC eGoli izolo, U-Zikalala ubuzwe isintatheli mayelana nomuzwa wakhe ngomphakathi wakwaceza ozakhela umgwaqo emva kokunganakwa nguhulumeni wesifundazwe iminyaka emithathu yonke. And I'm sure all of us here will know that there is what is called N1, and those are national roads. And they are the responsibility of the National Department of Transport. There are municipal roads, there are provincial roads. And I'm sure, Mr. Masego, that you will know that the provincial roads in that area have been constructed well. There's a road from Melmoth till Vryheid. There is a road that nobody ever thought it would be constructed from Hluhluwe till Nongo. And definitely what you are asking about, it's a municipal road. Now, we have to ask the mayor, and you know that the mayor is not coming from the ANC there. Umasipala waSondini uthi ngamampunge futhi ke ukubalekela ukuvuma icala kangqongqoshe ngokuthi abhece umasipala ngokwakhiwa kwamabhuloho nemigwaqo kule ndawo. Umfelisha uZikalala bekuyoba kuhle ukuthi ethi khuluma ebese eqoshe kahle imininingwane yodaba ngoba ama-officials awa-transport lapho Ulundi ayalwazi udaba ekanye nama-officials aseprovinsini eMaritzburg bayalwazi udaba lwaloya mgwaqo. Sekukaningi beya kanye namakhansela beya emphakathini beyo-address udaba lwaloya mgwaqo futhi bazi kahle ukuthi umphakathi bawethembisa ini bona njengabantu okufanelekile ukuthi bawakhe loya mgwaqo ongu-D1722 okwaziwa kahle ukuthi umgwaqo lo ongahlangene ne-local municipality njengoba esho njalo umhlonishwa uZikalala. Ngokwesitatimende osishicilele, lo masipala waSondini uthi uzwelana kakhulu nomphakathi wakuWard 4 ngesimo obhekene naso. Leli bhuloho laguguleka ngesikhathi kuhlasele imvula eyinamandla KwaZulu-Natal ngonyaka u-2021. Emva kokuguguleka, lo mgwaqo D1722 wavalwa, kanti ke ubusetshenziswa kakhulu ngabantu abaya eVryheid besuka Kwaceza.